Anizokhohlwa makhansela enikhona manje ukuthi contract yenu iyaphela, kungena abanye, sizogeja. Asingazivali ikhala, bewunikezwe u5 years, unganqwaki nesikhundla after 5 years, phuza uphume, bangene nabanye. Nami mhla kufika isikhathi sokuthi angiphume, kuyofanele ngivume ukuthi angiphume. Uma usebenzile, bayakhombisa abantu ukuthi usungcolile, dedela abaklini bangene, ngoba iqiniso lithi sifuna inkathi win, asifuni wena, sifuna ini? Inkatha. Lo daba lungenkatha lolu. Kunabantu okade bulawayo, ngiyothi nothi ngakhuluma ngila, okade bephumile enkatheni, baphuma mhla behluleka ukusevisa abantu amakhansela, balinda usuku ukuthi begqama ukuthi abaseyona inkatha. Kunabantu abazoqhamuka la bese bengama independent candidate.